I-dentist lelithethayo lase-Eastern Cape, Lady Frey indawo yasemhlanga. Le track number 2 ezobe ichisa bhe yonke album yami yachisa bafethu ethi Shunwe Bhova. Ngicela niphume ngeenkalo zenu mase iphumile nami noyithenga. Mamela nansi ingoma track number 2 Tornado noNongoma. Ye Tornado noNongoma nibambisane bafethu ningayeki. Ye Tornado noNongoma nibambisane bafethu ningayeki. Ngisho kuyivunguvungu zalo mhlaba, ngisho kuyivunguvungu zakulelizwe, ngisho kuyivunguvungu zalo mhlaba, ngisho kuyivunguvungu zakulelizwe. Nina nisibonele sihle kimi, nina ngumzekelo omuhle kimi bafethu, nina nisibonele sihle kimi, nina ngumzekelo omuhle kimi bafethu.